Hey guys, nani kephi ngipheka ngishiya impahla zami eThekwini ngiye eDrakensberg for vacation nani kephi. Guys, niyayazi leyo feeling leyo ukuthi kuba ngazi ukuthi kuruneka the whole vacation thing mawukhona impahla oyishiyile. And worse ngishiya lezi impahla engazi ukuthi vacation yami miswe yizo. Yes, ngangingekho aware ukuthi ngizohamba ngiye kwi-vacation. But nganginali order lami lakashini lalikade lifike ngoNovember guys, ngangaziyo vele ukuthi makuthi boom boom khumbu uright uphashashi vele. Bafethu ngiyaphinda futhi umuntu ongeke azaye kwi-vacation kulonyaka ngizomshaya because indawo ayibizi yazi lana I think it was 2 point something. Yeah, it was 2 point something. Angisenayo isho ye price because sabheka ku booking.com khona yayibiza yayiwo 3 yako 4 yayilapho nje. Then angazi kanjani sagcina sesingene kwi website yakhona. Masifike kwi website yakhona i cheaper than ku booking.com indawo. So guys, ongeke kwi vacation angazi ukuthi mina ngizonenze njani. I room tour ke lena guys. Ama rooms akhona are comfortable. Ku right kushaya ngenye view. Ngithini manje? Guys, in the vlog ngicela nithole coffee nihlale phansi ngifuna ukuyibuka yonke iziphele noma uthatha ama snacks ubudla wona ngoba inde. Okay, I bathroom ke lena guys, ubavu uright, uclean, ubasin nawubona into engithandayo futhi lana kunama mirrors everywhere. Lana ke bengi complainela ukuthi I lights le yase bathroom iyashisa, if iyashisa yes and kwakushisa that day. Kwamanje kuyashisa njengoba ngenza le vlog le. Akusakhulumeki. Guys, i-view kade ngintshela ngayo ngicela nivala amehlo mase nayibuka. Guys, kwakubani ukulala ubuka intaba zase-Drakensberg. Hibo kanihambe guys nizikhiphe nabangani benu. Nizikhiphe nabo partner benu. Lana guys kunama monkeys kodwa wahlupha ebusuku manilele ngathi awekho, but emini uyawabona nje, uyawanika banana and stuff kodwa nje right. I-service bafethu ama-security akhona friendly, i-staff sakhona guys very friendly, indawo inkulu le so uyaduka nje umuhamba kodwa i-staff sakhona si-friendly guys, siyakwazi ukudirect ukuthi iyala uye lana guys bese kuyidina samisa i-lunch kwakumele sifike ngabo 1 kuze sizofica i-lunch ngo-2 kwasho ukuthi sisuke late eThekwini safika i-lunch seyiphelile safica idina. Guys, follow me on Instagram. Hey guys, ngibuyile ke no part 2 vlog yami, and ku part 2 ngithe nje ngifuna ukunibuyela ne price yange ngempela sasibooke ngayo. So it was 2.8 including i-breakfast, i-lunch ne dinner. Sasizolala ubusuku obuyi-1, sahamba Friday sabuya Saturday. Yes. Lana ke sasesibuya kuyidina ke maniphuma kuyidina lapha yana ukuthi angikufaka ngala niphuma kuyidina benitshela ukuthi akuhanje kuyodlala ama games kephi nihambe niye lapho niyodlala ama games. Guys, kwakunabelungu bodwa ke lapha yana ngawadlala lawa ama games mina nisuke niwadlala in groups. Abelungu basuke befike nama families wabo. Ngawadlala lawa ama games mina guys. Ngangazi lutho nje ngahamba nje ngayonihlaza le balungweni. Lana ke i-breakfast ke le ngakusasa ekseni kumnandi ukudla kwabo guys, i-service yabo ngincomile eqaleni kule ya video nje yonke into yakhona i-right. Science breakfast lana and balokhu becheckana. Ngiyakhumbula ukuthi kuyidina ngayizole ebusuku khona into eyenzeka nje, but basicompensate balitha ama champagne awu2 basicompensate ngawo. So nje guys, ukudla lokho sasikudla lana. Yazi bafethu wenza i-vlog sometimes awazi ukuthi kumele uthini. Kodwa into sukunayo yonke emqondweni ungakaqali ukwenza i-voice over. Once waqala wenza i-voice over yonke into iyahamba. Like angisazi manje kumele ngithini Okay, sesiqedile i-breakfast bese sihamba ke la sesibuka indawo ke la ngishuthile khona. Ithombe ngisipostile on Instagram. You guys should follow me on Instagram yazi. Okay, lana ke isephuli bengifuna ukuthi asithombe ke la. So siqedile breakfast ngahamba ngayoshintsha ngayothatha sithombe kule ndawo inivezele kuyona ekuqaleni ngashintsha futhi ngafaka ibikini ngazo sasithombe la epool. Ngawuthatha ithombe la epool. Into engithandile ke ezingishilo ngathi bekunaba abelungu bodwa right. So
iy'thombe zami bengiyezithatha noma isikanjani. Guys, abelungu abanakani njengabantu abamnyama, nina niyanakana and nifakelana amahloni. Yabona la bengithatha noma ikanjani guys iy'thombe, and bengizihambela ngebikini mina guys. Angihambi ngebikini like ngiyasaba ukuveza umzimba wami, kodwa la bengingenandaba lana guys, like benginandaba nje, bekungathi sonke nje futhi asinandaba cause nabo bebezihambela ngamaphenti nabo bra. Aqeda ukushutha ngebikini ngahamba ngayoshintsha ngoba bengimele siye kwi-horse riding. Siyahamba ke last beke kwi-horse riding ke besiba u4 years, besiba u4. Bengiqala ke mina guys nokugibela ihashi ke lihlukene kaningi ke khona i-junior, khona ibani mase kuba khona i-pro. Ngithatha i-junior ke mina guys. Ihashi liyanyakaza ke nje into engifuna ukuntshela ngayo le, liyakhala futhi malihamba malitha alifuna ukuhamba alifuna ukuhamba ematsheni bathi liyalimala, so livele lifuna ukuhamba etshanini. Ngisho kuthiwa utshani kusentabeni vele lifuna ukugibela entabeni. Heyibo, bengenza ngifeel uncomfortable kodwa bekumnandi guys, beyi-experience emnandi. Inhle leya ndawo one thing about eDrakensberg, inhle. Mangathiwa ngiphinde ngiye khona futhi ngingaphinda nje with no hesitation. Yabona ke lana bengihleli ngitshekele esayidini, nani manje ngibukisisa kahle bengihleli ngitshekele esayidini, kodwa kwanami benganakile ukuthi ngi-uncomfortable. But mase ngibona ama-video ngiyabona ukuthi hayibo ngathi bengi-uncomfortable indlela bengihleli ngayo, kodwa benganakile kade ngisagibela yabo. And ngi-enjoyile bandla indaba ye-horse riding, ngi-enjoyile. Okay, yeah, saqeda horse riding. Ngayizolo niyakhumbula ngishilo ngathi khathi sifika samisa lunch, so base bathi ke ilunch yethu asiyidle before sihambe, kusho sizogodwa after 2. Sahamba ke for ilunch ke guys. Udla kwelunch kwakumnandi futhi, but sasesijahile, sasesidla sishesha, senzele ukuthi sibuye eThekwini kusakhanya. Angazi guys, mina bengeke ngize ngisuke mina ekhaya ngiyodla ubhatata le kude bafethu, bengeke nje ngize ngiyenze leyo nto leyo. Ubhatata nje loyana ngiyawazi, angazi nje ngize ngiuphake. Hope you guys enjoy my vlog guys. Please do follow me on Instagram, please. Kyankupa. Ngithi mina yini eyenza omunye umuntu wesifazane engamjabulile omunye umuntu wesifazane? Yini edala umona phakathi kwethu? Like yini edala kusingazwani? Mangibona ukuthi as my friend uyaphumelela, mhlambe lese udayisinele and ama customer uyawathola, ngiyabona ukuthi no man yabo chomi la uyapopa, and ngiyamazi ukuthi struggle kangakanani esebenzisa imali yakhe yokugcina order lezi inwele lezi efuna ama customer. Yini masona ama customer amaningi sokumele ukuthi mina ngingazwani nawe? Yini eyenza ukuthi ngikubone as a threat mina? Yini eyenza ukuthi ngihalela impilo yakho, ngigcine sengibona ngazi ukuthi fanele ngigqoke njengawe, mhlambe angazi, kodwa fanele ngigcine sengifana nawe, izinto ezigqokayo nami ngifuna ukuzigqoka, or uma ugqoke kahle ngingamncomi, ngingasho lutho nje ngizithulele kube ngazi ukuthi angiboni ugqoke kahle. Unconya abantu abaseceleni kodwa khona ngumngani wakho.